Ngiyakuthembisa ukuthi namhlanje ngizohlukana nomkhwenyana wakho. Ngiphume nje kuyena ngoba vele sengibona izinto ziyangibhedela. Futhi naye umkhwenyana akasasebenzi nayo into esile soyinto ebhedayo nje. Sengicabanga ukuthi ngivele ngimshiye mina ongisiza ngathi uma uzomukela ingane zami. Zifika kuwena zokuvashela njengomamkhulu. Ngoba vele sengibona ukuthi akasangithandi. Ungixolele mngani. Akasenamali. Akasanalutho. Sefanele mina-ke manje ngimukele. Siqedile-ke wena imali yakhe. Nidla naye kamnandi. Mina fanele ngimukele wonke uvulgosi uze la kumina. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV. Kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni nihleli noLungster. Namhlanje simenyiwe kwamndeni waKhumalo othi-ke na Lungster ngicela usondele kunodaba esifisa kusidingide. Sibone ukuthi singakwazi ukuxazulula. Sawubona njani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya uzisho igama. Sanibonani babukeli. Mina igama lami nguZanele waKhumalo. UZanele waKhumalo. Yebo. Usibizile la ekhaya. Uthi kunodaba ekufanele sidingide. Kwenzakalani? Ya la ngizofuna ukuzoconfessa umngani wami ngenza into embi kakhulu manje lento iyangidla kakhulu empilweni yami ukuthi ngadla la kumngani wami wengixoxela zonke into zakhe ngomndeni wakhe ngomnyeni wakhe ukuthi umnyeni wakhe umenzela yonke into uyamthanda bayathandana uyamthengela zonke izinto shuthi mina njengomngani sizwana kakhulu naye njengomngani mina ngayihalela impilo yamngani wami ngoba ngangixakekile. Okay, so umngani senibe abangani isikhathi singanani? Isikhathi esikhulu ngoba besisebenza naye, isikhathi eside nje kakhulu ngoba besisebenza naye, siphila ndawonye, sikhula ndawonye, sixoxelana naye zonke imfihlo nje naye umngani wami. Hayibo, so wena wasubona ukuthi-ke nasebenzisa lezo zinto ukuthi uthathe indoda? Yebo, mina ngase ngibona ukuthi hayi ngeke umngani wami asephila impilo emnandi kangaka mina ngibe ngixakekile. Nami ngokuhlupheka nokulingeka ngase ngiyayithatha indoda yakhe. So asiqale ngelezi zinto lezi othi-ke nazazi izinhla ezenzela yena. Yini mhlawumbe wayibona wabona ukuthi ifanele wena? Umngani wami ehlaze ngivezela njalo emkhwenyana wakhe umthengelile izinto ezintsha, icathulo, nempilo nje bephila impilo obukhazikhazi bedla kahle. Mina manje ngihala ngoba anginalutho nezingane zami lokhu zihala zibuka impilo yakamakhelwane kamngani bephila impilo emnandi nami ngathi ngayihalela lempilo le abephilayo. So ngoba umbiza ngomkhwenyana base beshadile? Base beshadile. Badivorce mhlambe ngenxa yakho noma kwenzakalani? Badivorce ngoba phela sebone mina shuthi wangithanda kakhulu mina kangangoba wazi wangishada mina. Naye wangishada manje umakhelwane akazi yena umngani wami ukuthi usesitholisana ingane ngaze ngashada naye. Nihleli ngokuhlukana? Sihleli ngokuhlukana somakhelwane nomngani wami. Shuthi pho akazi kanjani usenize nashada? Sasuka sashintsha indawo ngahamba. Soqasha kwenye indawo. Nahambela ukuthi khona nizoshada niqhubeke nomjolo wenu? Yebo samshiya nje kanjalo. Nomngani wami akazi ukuthi mina ngashada nendoda yakhe. So umngani wakho senesikhathi singanani nishadile? Sesinawo 2 years manje. Manje lento iyangidla nje kakhulu, iyangihlukumeza kakhulu. So umngani wakho ni maintain kanjani-ke manje i-relationship ngoba phela uthi nomakhelwane nenza yonke into ndawonye ekhuluma nawe. I'm sure nangekhathi kuyi-divorce bekhuluma nawe. So lento lena wena ubudila kanjani ngayo ukuthi-ke na unga-expose ukuthi kanti wena wenzani? Bengiphatha kabuhlungu ngoba bengixoxela yonke into umngani wami engitshela kanti mina ngala ngiyazi ukuthi vele ngidla indoda yakhe sengihambe nendoda yakhe kodwa kwahamba wazi wethola ngabantu ukuthi mina ngidla indoda yakhe kodwa ngiyaphika ukuthi hayi ngithela indoda yakhe nakazi kahle hle. Seney'nsolo umngani wami. So namhlanje ufuna ukuhlambuluka? Namhlanje ngifuna nje uzohlambuluka umngani wami ngoba ngiyabona ukuthi lento yimbi ngoba sekhona iy'ngane ziyakhula aziyazi lento ukuthi kanti zizalwa kule ngane beyikhula ndawonye ingane. Ima-ke phela uthi-ke na nisashade u2 years. Ngikuzwa manje usubala ney'ngane ey'ngakanani? Nengane nje enonyaka. Enonyaka? Nenye no6 months. Ha! Ngizale eduze kakhulu nje ngisheshisile nje. Ngisheshisile. So wenzele nje ukuthi-ke nifamily ikhulu? Ikhulu. Unazo iy'ngane ngaphandle komyeni wakho? Cha anginazo izingane ngaphandle. Oh, so umngani wakho wazi ukuthi-ke nalezi y'ngane onazo ey'kaba? Wazi ukuthi khona nje ubhuti engangitshola naye, wazi ukuthi nje sekabhuti engangitshola naye sahlukana naye. Kanti akazi ukuthi ezomnyeni wakhe ingane. So ngoba ufaka iringi engaka nje akazi ukuthi iringi yafaka umyeni wakhe? Akazi inhlobo nje ukuthi umyeni wakhe lo. Lapho yena useyasafarisha manje useyahlupheka mina ngithathe indoda yakhe. Yena useyahlupheka. Okay, angiyezwa ukuthi-ke na uthi wayixoxela yonke into. Wena-ke umwine kanjani umyeni ukuze ashele wena?
kwenzeka kanjani? Kusho ukuthi phela nami ngeza nje ukukhulu ukhohlakala. Ngoba phela sengazi ukuthi usebenza kahle umnyeni womngani wami, nami ngamnyenga ukuthi angithande kahle kahle ngazama ukuyishelela kuyena. Kanjani? Lokhu ngisondela eduze kwakhe ngoba phela sengiyazi ukuthi unemali yonke, uphila impilo emnandi. Ngalokho ngimnyenga nje. But-ke na mawumyenga like umbukelo sekhaya uhleli kusofa right now, uyayibuza ukuthi-ke na uyenga igama elide. So wena wawumyenga kanjani lezi zinto owawuzenza uze aza kunotice azabona ukuthi-ke na ngidaxaza umngani ngala ngithatha wena? Wefika phela umkhonyana ezobheka umngani wami, so sathi sihle ndawonye, ngithi hayi usehambile. Bese ethi hawu, ngithi mina hawu uhambile lo uyoyiphuzela labanye abangani ngoba besiyiphuzela. Ngithi hayi umngani wami usayiphuzela, hayi ngoba khona mina sibali sasiqhubeka. Hawu uyawazi-ke nawe amadoda, hawu agcina indoda sekuyeyami sengiyiwinile, yangishela sathandana. So kule period lena yokuthi-ke na phela esemala engasabi unkosikazi ngoba uthi ade beshadile ba-divorce, umngani wakho-ke na by default uzoza kuwena ngithi? Ngoba-ke na nabangani uthe nikhuluma konke. So i-advice yakho yayithini-ke kuyena ngaleso sikhathi when she was going through all that? Wena wawumyala uthini-ke ethi-ke na mngani nakho ulo indoda iyangishiya, mngani nansi indoda ngiyasola ukuthi yena isidla ngaphandle. Wena wawumyala uthini-ke wazi ukuthi uwena umsolo? Mina umngani wami nje igama engangimtshela ngiloko ngithi hayi mngani wami bekezela, kuyabekezelwa emshadweni. Ekubeni ngibe ngazi kahle ukuthi mina engithatha indoda yakhe ngihamba nayo. Njalo mezokhala ngithi hayi bekezela, usazobuya. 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 Lapho uyazi wena ukuthi wena uyambrasha ukuthi akahambe. Yo, umngani wakho umuntu onjani? Umngani wami umuntu onolaka. Umuntu onolaka, ingakho ngibizeni ngabhalana ukuthi ngicela ningisize ngizoconfessa le ndaba. Why ufuna ukuconfessa? Ngithi usuyitholile indoda wahamba nayo, wazi washiya ngisho nomuzi wakho nawe uqhubeka impilo yenu kwenye indawo. Manje inkinga yami ngiyabuka iy'ngane ziyakhula. Mina ngizofa kusasa iy'ngane zizokhula zingamazi ukuthi impilo iqhubeka kanjani. Zazama. So umnyeni wakho-ke ngoba ade umnyeni kamngani wakho beney'ngane ey'ngaki naye? Baney'ngane eziwu-3. Baney'ngane eziwu-3? Yebo. Ingane abafana amantombazane? Abafana abawu-2 nentombazane eyodwa. Bangakanani bona? Hayi sebekhulile bona ngoba uqala no-28. Sebekhulile. Sebekhulile. So bona bebekwazi njengomngani kama wawo. So ngokwenhlonipho bebekubiza ngo-anti angithi? Bangibiza ngo-anti. So bona ucabanga ukuthi bazofila kanjani sebeza ukuthi-ke na kanti u-anti uyena wabhidliza umuzi wasekhaya? Because kahle kahle wawubhidliza phela. Ngawubhidliza kakhulu nami nginokwesaba nje impela ngoba ngazi ngempela ukuthi kuzokwenzakalani. Ngiyasaba nje kwangempela. Nigcinane nini naye umngani wakho? Sesithi usuphelile unyaka. Uphelile unyaka? Uphelile unyaka. So mawuthi uphelile unyaka, so le nenye ingane akayazi? Akayazi le ncane. Wazi le ndala? Akhathi uthole iy'ngane wayithini? Wajabula? Wejabula nkosi yami ngoba ngisho esibhedlela ngibelethile wefika ezongibheka njengomngane. Kanti akazi usuzobheka ingane yakwakhe. Yakwakhe. So akhathi nitholisana iy'ngane wayesedivorcile vele noma-ke na kwakusakuyi-process yokudivorce? Le yokuqala nje wayesakuyi-process yokudivorce, bebengadivorce. Nashada nini-ke nina? Sashada mhlawumbe osuphelile unyaka bedivosile sesashada. Nabhala noma nenza umshado omkhulu? Hayi sabhala. Nabhala? Sabhala. Manje uyayithemba yini le ndoda yakwazi ukushiya umngane? Hayi because phela uyanazi ukuthi nani close. Indlela oyichaza ngayo le relationship yenu nana ubankhelwane, nikhule ndawonye, benenza yonke into ndawonye. So manje wena usudecide ukuthi uthatha umuntu wakhe ngoba bemenzela into ezinhle. So manje-ke le ndoda lena uyithemba kanjani ukuthi-ke na wena izoba neqiniso kuwena? Ingakho-ke sisi ngifuna ukuconfessa ngoba phela ngiyabona nami manje ukuthi hayi ngelinye ilanga uzongishiya lo muntu abuyele kumfazi wakhe. Ngoba unokona kuloko hlahla akhulume ngayo. Ingakho sengifuna ukuthi ngiconfesse manje. Ima wait, asiphindele kule. So uyayahlala akhulume ngayo unkosikazi wakhe? Yebo. Usuke ethini mayikhuluma ngayo? Mhlawumbe meka sabanga into encane nje usezongitshela ukuthi hayi into oqala wena wangithatha umfazi wami, wangishisa umfazi wami ngeza kuwena usuwenza usunokudelela sengizohamba mina ngibuyela umfazi wami-ke manje. Mase nginako ukwesaba ukuthi ngelinye ilanga uzongishiya, angifuni ukuthi ifike kumngani wami ngenye indlela, ngingcono kube mina engimtshelayo umngani wami. Okay, so ngiyenzeka ukuthi la ekhaya usimemela ukuthi ubone ukuthi ngathi kunamanzi angena endlini? Senginako ukusola impela ukuthi hayi. So kuyenzeka ukuthi mhlambe sebebuyelene mhlambe bantshontshana unkosikazi seje wayi-side chick? Nami nginako ukusola kanjalo ngoba kancane ubaba nje ekhuluma ngayo unkosikazi wakhe. Uqala kancane nje
lokho emfaka. But wena-ke nawo wathesti ngani amanzi ubuze yena unkosikazi ngoba phela umngane wakhe angithi. Awumbuzi ngani ukuthi-ke naye boyfriend kuhamba kanjani uphi ubaba wasekhaya uyabuya noma akabuyi. Ngike ngakucabanga lokho kodwa manje ngabe nganokusama ngathi ngizothi ngiyambuza kanti vele mhlawumbe useyazi. Mhlawumbe useyazi ngoba senginako nje ukusola nami ukuthi hayi. Okay. So angithi-ke nusicelile ukuthi size lana. Futhi-ke nakusuke kuzokhulunywa amaqiniso, right? Yes. Makuzokhulunywa amaqiniso umngani sihle ukhona. Simlandile naye sizohlala naye sizokhuluma naye. So uready ukuthi-ke na whatever azoyisho kuwena. Mawukuthi uthi-ke na umngani beni beyaphela, mawukuthi uthi-ke na akasafuni lutho ohlangene nawe, ukulindele konke lokho. Ngilindele noma yini nje. Kodwa nomngani wami mina ngiyamazi ukuthi umuntu onolulakana kodwa ubuye abe nako futhi ukuxolela. Nginethemba ukuthi yebo uzongizonda kona esikhashana kodwa abuye angixolele. Abusho-ke ngoba uthi wena inkukhu yawusola umgqakazo. Uzothini mawuthola ukuthi-ke na umyeni wakho usephindele kuyena umngani wakho? Yoba nzima kakhulu ukuzwa lokho. Yoba nzima. Ngoba phela ngithi wena ubuhlakaniphile kuthiwani ubuhlakanipha kuyaphela ubulima bupheli. Yebo. So wena ubuhlakaniphile wamtshontshela umuntu ekhaya lakhe. Uyasebenza umngani wakho? Akasebenzi kusama umngani wami. Wamphuca umuntu osebenzayo. Wamphuca umuntu osebenza ngenxa yomona njalo. So manje ngoba ephila uphila ngani? Uphila ingane lakhe leyokuqala iyazama amatoho. Uzama amatoho. Aphinda ayidayisela umuntu oyidayisela nje umama nje oyiphantelayo. So manje ngoba uthi-ke nomngani wakho akabuye azokhala kuwena asho ukuthi kuyashoda endlini. Hayi manje phela sesiqaqene naye. Ngisho ekuqaleni phela sekuqhamuka isixakaxaka. Yawebuye wefika sho umngani wami nami ngenze sure ukuthi ngimnika konke ngoba ngiyazi vele ukuthi lokudla ngimnika kona ukudla kwakhe vele futhi akabe kuhlala kwakhe. Ngimnika nje yonke into ayicelayo. Okay, no sizomlanda umngani. Umtshele lolu daba ukuthi kwakuwena mhlawumbe namhlanje uzogcwalisela insolo zakhe. Asazi ukuthi uzothini, asazi noma uzoyamukela noma uzoyikhahlela le ndaba, but asithembe ukuthi-ke na uzophumelela kahle ngendlela ofisa ngayo. Wena ukufisa kwakho ufisa ukuthi niqhubeke nabangani noma ubufuna ukumtshela nje mase uqhubeka neyakhe impilo? Bengifisa nje ukuthi umngani wami siphinde sibuyelane sibe abangani. Okay. Ngiyafisa nje kakhulu. So uphinde umtshontshele omunye umyeni. Hayi nakho uthi usiyahlupha lo. What if esethola omunye umyeni so wenza uphinde umtshontshele futhi? Hayi ngeke ngisamtshontsha manje sekukhulekile ngifundile ngamaphutha ami. Ngeke usamtshontsha? Ngeke ngisamtshontsha sengifundile nje ukukhulu ngamaphutha ami. Hayi sizwa kahle. Yo babukele emakhaya. Asimlandi umngani siza ukuthi yena uzothini ngalolu daba. Ayi sesibuyile-ke babukele emakhaya sesimlandile umama ukuthi azoyizola nalolu daba. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngisacela ubingelela babukele emakhaya uzisho igama. Ngiyanibingelela babukele emakhaya. Igama lami nguThuleleni waMakhomo. Thuleleni waMakhomo. Yebo. Okay. Hayi siyabonga kakhulu mama ukuthi uzile masinimemeza wasabela. Igama lami nguLungster. Ngiqhamuka Black Life TV kuhlelo inkinga zomndeni. So la ekhaya kaKhumalo simenywe umama lo ela eceleni. Uyamazi? Ngiyamazi. Uba wena. Umngani wami omkhulu. Umngani wakho omkhulu? Yebo. So ungasusho nje ngaye umuntu onjani? Hayi umngani wami omkhulu ongenankinga bengithi noma ngixakekile kukhona izimfihlo mhlawumbe nomndeni wami noma ngikhathazwa izingane zami uyena nje engibe ngimxoxela konke noma ngabe sithusene nomyeni wami noma ngabe ngihlushwa izingane zami uyena bengimxoxela konke. Okay. Ngimazi nje kanjalo. So ungasho ukuthi-ke na bese usisi kuwena? Bese fana nodadewethu ngoba vele anginaye bese ngithatha siso kadadewethu. Uyamthemba ngempilo yakho yonke? Bengimthemba kakhulu kabi ngiyasamthemba namanje. Okay. Usimemile la ekhaya. Awu. Wathi-ke na ucela simeme wena ngoba khona udaba afisa ukutshela lona. So ngizomnyekela nje akutshele lolu daba. Yebo. Ngisacela ukukhuluma. Sawubona Thulelo njani? Ngiyaphila njani? Mina ngibize amakhamera lawa ukuthi ngine inhlambuluko ngifuna ukuyenzela kuwena. Awu. Mngani wami kunento enkulu engaka kwenza yona manje ngiyayisola kakhulu ngayo. Wangithusa mngani wami. Kwenze njani? Ngiyacabanga mhlawumbe abantu bese uzwile noma khona insolwana ezithile. La mngani wami ngibende nomhobho lomkhulu nongazithandi. Wawungixoxa ngempilo yakho mina ngase ngiba nomona. Ngase
ngithanda ngacela sengithanda nomkhonyane wakho. Hawu. Beyazi bengakulindele-ke lokho. Uphuma emlomeni wakho. Wena owazi ngami, owazi usizi lami lonke ngilibekela kuwena lonke. Ngani wami ngicela ungixolele kakhulu. Awu kanjanje konje. Kanjanje. Ngiyaxolisa kakhulu. Ungidlisa udaka mina ney'ngane zami, yonke imithwalo yami ngiyiginqela kuwena. Buyikho konke mina kodwa nje. Awungilimazile. Kube nomona nje phakathi. Ngizwile ngizwa nje kodwa bengakulindele into uma ungabe uyiza emoyeni amahemhem. Ngimbonile ubaba wey'ngane zami ukuthi usenakho lokho kodwa bengingazi ukuthi ngase kube wena. Bengimsolela kwabanye. Hhayi no, wena nje awazi wangidumaza mfowethu, wazi wangidumaza. Okay, ngicela ukubuza la, umkhwana wakho ngizwe ethi angazi ukushilo yini lokhu ukuthi sebeshadile. Bano-2 years beshadile. Na-divorce nina ngithi. Yebo. Seninesikhathi esingakanani nidivosile? Uyena nje 2 years. Wona 2 years. Wona nje 2 years. Impela ngicabanga nje ukuthi wona nje 2 years. So akhathi ugowa through yonke leyo nto umkhwana wakho esekwenzela itayela, ubutshela ba? Bengibikela yena konke. Bengibikela yena njengoba izifu dadewethu. Noma ngabe nginayiphi nje inkinga, uyena oqala nje ngihamba ngombingelele. Awukahle kusho ukuthi ngalesa sikhathi ngifika kuwena ngizokutshela inkinga ukuthi nangu lo useqala lezi tayela zakho ungafuni ukungenela. Uyangichaza kusho ukuthi kwakubaba oy'ngane zami lo lapha phakathi. Kwakuvele sokuyena. Kanjanje mfowethu. Ngakuxolela kanjanje. Waphuca isinkwa emlomeni. Wamfica kuphi? Ngamfica ngithi ngiya la ehlala khona kwakhe. Ngangqongqoza wangivimba eminyango ngangangena. Kodwa-ke ngangiy'tshela ukuthi mhlambe khona lokho angafuni ngikubone. Ngithi mhlambe khona abhizi ngakho endlini. Kodwa ngangay'tsheli ukuthi ngaba ubaba wey'ngane zami. Cha, ngangay'tsheli. Okay, so ungaqhubeka? Thule ngizohlambulwa kakhulu nje ngiyaxolisa kakhulu. Njengoba wazi ukuthi bekade ngiyixakekele ngilokhu ngicela kuwena shuthi ngase ngigcina sengiyihalela impilo yakho. Hawu angizwisisa-ke leyo nto. Ngoba sesashada naye. Hawu. Samuva sasuka la sayoqasha kwenye indawo wasibalekela wena. Sengizele nginey'ngane eziwu-2. Le ngane kade uzazi wena izingane zamyeni wakho. Hawe ma. Le ngane enginazo eziwu-2 ingane zomyeni wakho. Wangilimaza wazangiphula. Uma ucabanga nje ngaxolela kanjani ey'ntweni zizonke indoda yakabolekisa indoda. Yakabolekisa indoda ey'ntweni zonke nje ngaxolela kanjani. Kuzona zonke usho ukuthi awusizakala ngokuxabana kwami. Mina-ke ngithi awukho ngoba ufuna impilo engcono, wathi uyahamba kumina because uthola impilo engcono manje uyasishiya la. Kanti ubalekela ukuthi mina ngingakuboni. Yinje le nto angenza wena. Uma ucabanga nje lamarabisha nje ngawenza njani nje. Ngixolele kanjani nje konje. Kunzima mngani wami kodwa ngiyacela ngoba manje ngiyabona ingane zami ziyakhula. Futhi azazana iy'ngane nezakho. Ngoba naye ubaba ngiyambona manje ngathi usenako lokho ekhuluma ngawe ngathi usefuna ukubuyela emuva. Awungilimazile mfowethu. Ngakho ngithe ngizwe ngizoxolisa kuwena. Ungilimazile. Engathi noxolo ngeke ngikwazi ukumukela. Engathi ngamukela iy'ngane ngoba zona zinalo icala. Wena nje ngeke ngoba ungangidlisa ngisho uphoyizeni. Ukufa kodwa phela lokho okwenzile. Uthatha umyeni wami. So akhathi emuva la wathini kuwena? Wathi uyahamba lana uyokulokhuza impilo engcono asathanda ukuba lana. Kanti-ke mina bengingazi ngangiy'tshela nje khona bengisengizwa nje kancane kodwa ngathi naye mhlambe abantu bafuna ukusixabanisa ngoba bayabona ukuzwana kwethu. Isisondelene esifumashi naye. Yebo. So uthini manje uma uzusebenze bashada? Ney'ngane eyi inhliziyo yami ibuhlungu ngokuphindaphindile. Kusho ukuthi lo muntu wesifazane akangicabangile engangibulala ukungibulala kodwa phela. Yingakho kanti elisalokhu eminingi sakwenze njani manje lokhu elimamningi la. Ngoba phela selokhu ezala njalo manje. Yini sekubhedile yini kanti awusaqhubeki yini nale nto yakho omenza yona. Sekubuye kwenza usubugqashekelo la yini futhi uyabuza la kumina. Aniqhubeki ngani nempilo ngoba vele ngishiyile zami ingane vele zidla udaka already. Ngiyayidayisela ngiyayiphatana isente ebhedayo engayindawo. Nami ngiyabona ukuthi manje nawe asangithandisisi kahle ubaba. Usefuna ukubila kwa ngoba senako lokho ekhuluma ngawe ingakho ngithe ngcono ungazwe uzwe ngabantu noma uzwe ngaye ungcono kube yimina engizokutshela. Ngiyaxolisa kakhulu. So ngoba uthi na usemningi la ekhaya sithini isitori sakhe? Kwenzakalani? Uyafika nje athi ena uyangikhumbula
athi useyangikhumbula futhi ngixakeke ukuthi kanti oxoshwe ubani uze ungikhumbule ngoba wangizisa ubuhlungu, wangishiya ney'ngane, wangishiya ngigula kwamina ngenayo impilo, waphinde wangishiya ney'ngane ngingazi nokuthi ngithathani ngihlanganisa nani. Manje yini ngoba kulezi iy'nsuku nje ayichabe umningi nje mhlawumbe isonto lonke seliphelile nje. Selo ngimbuza kodwa ngangingazi-ke ukuthi ngase kube uyena umngani wami lo kanti wayekade emuve naye ibuhlungu. Manje inkinga sebeze baba ney'ngane, lezo y'ngane-ke ezingenacala-ke. Eyodwa uthe unonyaka? Eyodwa inonyaka, enye ino-6 months. Enye ino-6 months. Awuze nje. Wena ungathini nje kuma yimini, ngikuxolele nje kanjani nje. Uthe wayethola ephuthuma khona phela umndeni uzokwanda. Kodwa manje inkinga yakho uyabona ukuthi iy'ngane ziyakhula and fanele zazane nalezi ezinye. Uyawubona ukuthi umona ubuhlungu kanjani, usuke esweni umona uyaphi enhliziyweni. Lezo ngane lezo zozenza iy'ntandane. Seziy'ntandane phela lezo ngane. Bathi mina ngifuna ukwazi kule phathi le yokuthi useyabuya ekhaya. Manje wenze njani? Uba unkosikazi kuyena, uyamphekela, ulala la ekhaya, kwenzakalani? Hhayi, uma kukhona ukudla ngiyafika ngimphekela kodwa nje asilale ekameleni elilodwa. Oh, kodwa uyalala la ekhaya? Uyalala manje la ekhaya, usenakho nje ukulala la ekhaya. Sengibone semningi nje la ekhaya. Kodwa nje angilali naye ekameleni elilodwa phela ngoba azange angitshele lutho kodwa ngiyabona ukuthi kukhona la sekubheda khona okothandiweyo wakhe. Uyakuzwa lokho ukuthi-ke useyalala la ekhaya? Uselala kunkosikazi wakho omdala? Okusho ukuthi-ke na wena kahle kahle wawuntshontsha kodwa wangantshontsheka kahle lo mshado. Ngiyaxolisa mngani wami ukuthi nami ngasuke ngasihloda abanye abangani bethu bangise ey'nyangeni bathi angimbambe ukuze ezongithanda. Manje ngiyabona ukuthi isihlaba sekuphela nawo umuthi. Manje nomuntu engise kule nyanga angisamtholi. Nje ningihambe nenyanga. Awuyibalanga indaba yenyanga. Wamyela ngisho nasenyangeni ukudlisa. Ngamhamba ngahlohlwa abanye abangani bangise enyangeni ngoba hayi wesebenza kahle ubaba, wesebenza kahle impilo ephila impilo ebukhazikhazi. Ngayihalela-ke nami ngokuthanda izinto. Ngayihalela impilo, ngamuthatha ngamusa enyangeni, ngawufunela imithi, ngenze ukuthi ashiye umama. Nempela wamshiya umama, wabuyeza kumina. Mase ngiyabona ukuthi hayi akusahambi kahle. Uthi mhlawumbe umuthi awusasebenzi ufuna uzoselela. So le nyanga yathi umuthi uzohlala isikhathi kangakanani? Hey, inyanga phela ayichazo, nathi nje sokuzoba wakho nje nomphela. So ngoba uthi-ke na usamtholi lo mngani owayekuyalelile owayekusekhona. Manje-ke ingakho usuza la. Usuzotshela umngani wakho. Ngoba ngiyabona ukuthi vele sekuphelile manje, sekuphelile ubaba ngoba asenalo nje uthando ngami. Uyamthemba umngani wakho? Eyi, akulula ukuthi ngimthembe. Akulula ukuthi ngimthembe. Khona-ke nje zinazi kunakho lokho iy'mpawana phela sengiyambona lo. Manje angazi noma ustikhile noma vele usaqhubeka usazohamba yini. Wena uzizwa kanjani ngaye? Hayi, angizizwa kahle nhlobo. Ungilile lo muntu wesilisa. So mayixolisa ethi-ke nawo ngiyaxolisa amaphutha ayenzeka. Ngicela ungamukele. Xolisa le ndoda yethu. Ngizothi phela yethu. Hey. Kunzima. Uzowenze njani? Kunzima kodwa-ke ngiyacabanga ukuthi kufanele ngimxolele phela ngoba nami wayengishadile. Anidivosanga? No, wayengishadile saphinde siphela na-divorce. Sa-divorce. So okusho ukuthi uthando lisakhona? Vele wangishayela ukhona. Wangishayela ikhona wahahela amadlela ahlaza. Nanokuthi phela mhlambe mina ngangamnelisa endaweni ezithizeni angazi ongenzeka khona iphasi ngangamnelisi kuyona. So manje kangazi ukuthi yini manje wenza ukuthi lokho ezolala la. So wayecanga ukuthi amadlela akuhlaza kanti ayelo? Yebo, into kanjalo nje. So uyezwa-ke ubaba wasekhaya usebuyele unkosikazi wakho omdala and uyamuzwa naye ukuthi usamthanda. So manje lithini-ke lakho icebo-ke moving forward? Ngoba phela uyabona ukuthi-ke nenyanga ayisatholakali, umuntu wayekusele enyangeni akasatholakali. Ithini iplan yakho moving forward? Mina mngani wami bengizothi nje ngicela ungixolele, ngiyakuthembisa ukuthi namhlanje ngizohlukana nomkhwenyana wakho, ngiphume nje kuyena ngoba vele sengibona izinto ziyangibhedela. Futhi naye umkhwenyana akasasebenzi nayo into esile soyinto ebhedayo nje. Sengicabanga ukuthi ngivele ngimshiye. Mina wangisiza ngathi uma uzomukela ingane zami zifike kuwena zokuvashela njengomamkhulu. Ngoba vele sengibona ukuthi akasangithandi. Ungixolele mngani. Akasenamali. Akasanalutho. Sefanele mina-ke manje ngimukele. Siqedile-ke wena imali yakhe. Nidla naye kamnandi. Mina fanele ngimukele wonke uvulgosi uze la kumina.
engasenamali. Ngiyaxolisa. Yini oyixolisayo? Xolisani, yini nje oyixolisayo? Ungenza isilima naloku lokuthi uyaxolisa. Usangenza isilima, usaqhubeka nje ungenza isilima. Ishonephi imali kumyeni? Kuhambe kwahamba angazi nje sokwenzakalani emsebenzini. Umuntu ongabi nampilo. Waze wagcina semisiwe emsebenzini. Manje akasasebenzi. So umuntu oselinda ukuthi aphunyelwe imali zakhe. Kusalinda ukuthi kuphume imali. Usalinda ukuthi uphume imali zakhe. Ingakho manje sengibona ngathi ingakho manje sefuna ukubuyela kumfazi wakhe omdala. Okay. Manje ngiya-understand. Sibizwe lana ngenxa yokuthi usaba ukuthi makuphuma izumbulu emsebenzini ngeke uthole lutho. So uzoyincengela kumngani wakho ukuze akunike lezi zumbulu. Yebo. Uyayizwa indaba? Hayi ngoba eyisola. Ngeke. Hayi ngoba uyisola shuthi. Ngeke. Ngiyayisola mngani wami, ngiyayisola kakhulu. Ukuba bengayisola bengangiyize. Indaba uyisola. Hayibo, ngeke. Ngiyayisola kakhulu mngani wami, ngiyaxolisa. Sengenzela ukuthi phela indoda vele ngiyabotha ayisangithandi. Sengenzela ukuthi mase aphunyelwe imali ungisupportele izingane zami. Ungikhulisele izingane ngoba phela uyazi ukuthi angisebenzi. Manje kodwa ngisenayo isho ukuthi usangithanda nalo myeni usazophinda umlandele. Suzwe izumbulu. Usazophinda futhi umlandele. Siphinde futhi sidle udaka. Wela izingane zakhe azinalo icala efana nezingane zami ngoba azifikelanga emhlabeni. Ngiyazimukela izingane kodwa wena nje ngoxoxela amagwababa nje eduze kwami nje asakudingi. No, but mina into engithusayo ukuthi kena ugijimile wazobiza uBlack Life ngoba ebona ukuthi usezothola izumbulu. Uyabona ukuthi kena isikhathi esiningi usephelela kuwena. Manje usaba ukuthi kena ngiyazi ayithole le mali. Okusho ukuthi kuyangisabisa ukuthi kanti uzohlambuluka ngempela noma kena khona amaqhinga amanye uhleli phezu kwawo. Angithi inhlambuluko le asikhulume namaqiniso. Mawukuthi khona amanye amaqhinga ohleli phezu kwawo ungcono umtshela iqiniso kusamanje. Ngoba kena the same Lisa umenze kabi. Nawe futhi usuyasaba nawe umenze kabi. So you might as well ukhuluma iqiniso ukuthi kena uBlack Life ngulethela ngenxa ukuthi ngifuna imali. Hayi uBlack Life ngubize mina ngoba sengikhathazela kakhulu lento bengivele ngasayithandi kwamina. Ingakho ngithe ngizohlambuluka kumngani wami. Vele nje uthando alisekho nami vele senzela ngiphelela kumkhonyana wami angisenalo vele uthando lakhe. Ingakho ngizoconfirm umngani wami ukuthi ngimtshele. Awusamthandi futhi? Angisamthandi nawe usenako ungihlukumeza kancane ngitshela ngomfazi wakhe kancane ngitshela ngomfazi wakhe. Ingakho nami sengithe nje hayi angivele ngizoconfessa kumngani wami ngimtshele. Okay, ukube bengakutshela ngomfazi wakhe ngaba sikho la. Ngabe sisaqhubeka sisathandana. Ngaba awuhlambululanga. Yebo. Manje ngibona ukuthi hayi. Ngoba futhi useyagula akasasebenzi akasenamali sefanele mina ngimukele lokho. Ngoba yini indaba Nkosi yami? Ngiyaxolisa mngani Ngoba wami yini? Ngiyaxolisa kakhulu. Yabo nje uxolo lakho. Ngonile. Ungihlukanise kambi nomyeni wami ngimthanda sishadane naye ngoba ngimthanda ngangimthanda. Ngachola ngenyongo mina. Kwaphambana izinanzi. Kodwa nje manje usungihlukanisa nje kalula nomyeni wami. Sekudingeka mina ngimukele uxolo lwakho. Wacholwa ngenyongo kwaphambana imanzi? Cha thina angizange ngicholwa ngenami. Thina sahamba nje saye Home Affairs sayoyibhalela nje. Kwaphela kanjalo. Okusho ukuthi unkosikazi wangampela owaziwayo. Umngani wami. Mina nje angiyena nje ngumfazi wephepha nje. So ungase kuthiwa uyashona kumyeni God forbid. Ubani ozohlala ecansini? Umngani wami. Badivorcile nje bona. Kodwa ngoba wayethelwa ngenyongo uyena mfazi wangempela. So ekhaya kamyeni wakho wena bakwazi? Abangazi mina. Abakwazi? Abazi ukuthi ngishadile, bazi ukuthi sajolana futhi nakhona kwazi usisi wakhe kuphela. Ukuthi ushadile. Yebo. Obvious kusho ukuthi nahamba ngale noyishadela eHome Affairs nobabili. Kwaphela kanjalo nje. Nangethi usisi kamyeni wakho uyazi. Hawu inyoka embike la kanti ufika la kanti uyazi akayithi vu. Ufika emzini wakho? Uyafika la emzini nami ezongibingelela nje esibuza ukuthi njani akayithi vu. Akayithi vu sonke nje lesikhathi akathi vu. So akaxoxa ukuthi ke ngiyazi ukuthi umngani wakho lutho akaxoxa naloko nje ngisoliswa abanye abantu hayi yena unemfihlo ezinkulu kabi yena uyinyoka embi vele ke engafuni ukuthi ngithandane nobhuti wakhe wayingathandi ngithandane nobhuti wakhe so kube injabulo kuyena ebona kube injabulo enkulu kabi namanje kusho ukuthi obvious kuyachaza ukuthi kusho ukuthi bezongibheka ukuthi ngihlupheka kangakanani bese ehambisa istory ukuthi nje ave ehlupheka akasebe sehlupheka so ngabe umoya wami bekakulindeleke lokho
uSqueezer wakho udade wabamyeni wakho befika kona nezitori zokuxoxela ukuthi kwenzakalani emzini omdala. Yebo, kusho ukuthi kahle kahle uyena ade siqhatha ngoba befike ezongixoxela. Kodwa manje nje singasazwana nobhuti wakhe angazi ngimtshele lutho. Uyena yini owathi Jolani ngoba uthi kena beniqhatha? Cha, yena phela beshaya ngala beza kumngani wami aphinde eze nanga kumina. No, ngizama uku-understand ukuthi kena ubani wamtshela ukuthi nina seniyathandana. Uyena yini wathi kena thandanani? Akuyena wathi asithandane. Watshela ubhuti wakhe nje ukuthi hayi umngani wami lo sengithandana naye. So wagijima weza kwena? Wagijima eza kumina. Wawusqueezer kwena? Yebo. So bebuka ngalana emzini omdala eze kulo musha athutha indaba. Wena bekukuthokozisa lokho? Bewungithokozisa phela ngaloso sathi ngoba kade kusahamba kahle izinto zisahamba kahle. But 2 years already usuxakekile. Hayi. Awulindanga ngisho no 5 years usuxakeke. Kusho kona ukuthi uvele lo mando bokuvele ngikumente ongawona wami bokumente ade ngutshontshile. Kodwa wena kuyabekezelwe futhi ubekezele. Ngani mina ngibekezele ngenalutho from waze wathola utho. Ngiyaxolisa kakhulu mngani wami ngicela ungixolele. So ngoba ezoxolisa namhlanje uzizwa kanjani ngalokho? Hayi kunzima angifuni ngasho angifuni uqamba amanga kunzima kodwa ekugcineni ke ngoba phela sabantu siyona nombani uyadavuza endleleni yakhe ukhona oyedwa engicabanga ukuthi uyijudge ensukwini zokugcina. Ngiyalimukela uxolo lakhe kodwa kufanele ngimbheke. Umbheke. Kufanele ngimbheke. So indoda ke lena nizokwenzani? Nizokwenza isithembu. So wena uzobuya ubonkosikazi wesibili abo yokuqala kuzokwenzakalani? Angazi ke kulolu side elinjalo ngoba ethi yena akasamthanda angazi ukuthi noma sekufika izimali lezo kuyobe kusanjalo yini. Safanele nami ngibiza abadala ngibiza ifamily ngilibeke lolu daba ukuthi makanjena khona icala phela lithethwa ofakazi ngibone ukuthi enake iqhubeka kanjani bathini inqumo ngoba angikwazi ukuyinqumela njengamanje. Ubhuba basekhaya kuyimanje? Cha akekho manje mhlawumbe useke amatohweni noba amatoho. Usahamba ufuna umsebenzi phela ngoba ufuna umsebenzi. Okay. So manje ke wena ke mawukuthi uthi asidivorce ngifuna ukuphindela kuNdlunkulu izothini yakhe impendulo? Mina ngizomukela ngoba nje impela umngani wami lento yayiyangidla. Ngizomkhulula ready nanokuthi akudivorce. Sengiready nje mina ngakho konke. Awunankinga. Anginankinga. Usamthanda kodwa? Hayi angisamthanda. Awusamthanda. Seliphelele lona nje uthando. Ubhidlizelana umuzi kamngani wakho? I-best friend yakho? Ukuba usisi wami wangempela ke lo ebenginqa kuyena umthwalo. Uthanda izinto. Hayi uthanda izinto. Hayi unomona shema ngifunda. Umona mngani wami ngiyaxolisa kakhulu. Hayi unomona shema hayi unomona. Ujabulela ukuhlupheka kwami. Udadewenu lana uthi uyalwamukela lwakho uxolo. Ukuxolisa kwakho uthi uyakwamukela. So wena ke yini ozoyenza kangcono ukuze ukhombise ukuthi ke uyayisola ngalento oyenzile? Ngizokwenza mama njengamanje ngikusuka kwami nje la ngiyopakisha izingubo zakhe umkhonyana wethu ahambe abuyele kumngani wami. Ahambe. Ngibuye naye ngizombeka phambi komngani wami ngiyabona wonke amaphutha ami ngiyaxolisa kakhulu nangu sengimbuyisile angisekho kuyena mina ngoba ngifuna nje i-support enganeni zami ungikhulisela izingane. Uthi uyomlashela amasakana akhe walethe la. Uthini ngalokho? Mina ngisola ngathi umxosha ngoba akasana mali uyagula. Yebo izimpawu lezo nami engicabanga ngayo. Kodwa manje sothini ke? Uzothini ke kodwa wena uzomthatha? Uzoba separate nje kodwa abayikhona endlini ngizothini? Ayikho into engizoyenza phela. Uzomthatha? Ngizomthatha ayikho inkinga. So uzompakishela ngenzele nalezi ingane. Ngiyompakishela nempahla nje. Masisuka nje la ngiyompakishela impahla mngani wami ngiyabonga kakhulu ungimukela ixolo lakho. Asithembe usazoqhubeka ungisize njengabangani kade sisizana eqaleni. Yize noma usangithemba kahle. Ngikuzwe lokho ucela usizo ufuna usizo nhlobo ngempela. Umngani wami beyikho konke kumina. Bengisiza ngayindlela besasaba odadewethu ngendlela ade sixhumene ngayo. Bowusizo kodwa manje ngiyabona into engayenza ayimbi kakhulu. Okay. Yimbi kakhulu. So kumuntu wesifazane onomona ngomngani wakhe ekhaya right now ungathini kuyena? Ngathi nje abantu besifazane asisekeni ukuthanda izinto. Uyabheda uthanda izinto ungayifisi impilo yamakhelwane. Ungabe uyifisa impahla yakamakhelwane. Ngoba mina ngingenile obishini ngokuthanda izinto. Ngoba ngihalela nje impilo yomngani wami. Cha awusamdingi yazi ngiyakuzwa noma ukhuluma uthi awusamdingi. Angisamdingi. Awusamdingi. Ngisamdinga ngempela. Yo
asithembe ukuthi nizokwazi ukuthi nilungise i-relationship yenu. Kubuhlungu ukuthi-ke nanahlukaniswa indoda nabantu besifazane. Bathi-ke ngoba-ke susithathile i-step sokuqala, wathi-ke namngani ngonile. Cela siyilungise lento, asithembe ukuthi izolunga. Angazi kubaba wasekhaya-ke uzothini-ke sezwe ukuthi-ke nasenihlangene ngaye. Because sekukunye-ke phela lokho. Ya kuzoba nzima. Esethola ukuthi senihlangene ngaye, kodwa kubalulekile i-relationship yenu. Umuntu wesithathu akabalulekile kwamanje. Yebo. Okay. Yo, niyayizwela-ke ukuthi umngani wabona ukuthi ngeke mngani lokhu kufanele mina ngcono ngimthathe lo muntu ecanga ukuthi ku-green kanti ku-yellow. Mayifika ziyamxaka manje usethi kodwa mngani namhlanje ngiyaxolisa. Ngicela wenze sure ukuthi ingane zami zi-right, angisamdingi lo muntu. Ngizothatha amasakana akhe, ngilethe konke emzini wakhe umthathe ne-divorce ngilungile, anginankinga nakho konke lokho. Kodwa-ke kubalulekile asithembe ukuthi bazokwazi ukulungisa eyabo i-relationship, baphinde babe bangani futhi babe osisi, baqhubeke nempilo. So Black Life TV sinithanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Nawe futhi uma une-story sakho usithinte, strophele i-message, usitshele sokwazi ukuthi sikusolvele sona. Siyabonga.